Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe la ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha kulona ikhasi-ke noma kuwukuthi-ke uyaqala ungena kulona-ke wenze nje okulungile laphana-ke ungase ungaphumi ucindezelanga-ke ibhathini subscribe nje ukubiza imali kumahhala nje ukhishini nesenti-ke elimnyama-ke likhonza ukwazi ukuthi-ke uqhube uthole nezinye iy'ndaba-ke ezintshentshelwe ngiza nazo ngikufakela zona kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje-ke lana-ke ngilethele udaba oshaqisa kulethwe-ke umlisa-ke laphana Alejik ikhipha-ke iy'ndaba-ke laphana-ke ey'thusayo, kodwa-ke angifuni-ke mina ukuthi-ke uzwe ngami into enza nje udlala-ke ividiyo-ke uzwele wena-ke lo mlisa ukuthi uthini-ke. Mina ngicela phela masizwele-ke le vidiyo le ungene ema-comment section ufushe uvo lakho ukuthi wena-ke ucabangani-ke ngalolu daba-ke lolu bese wenza nje okulungile-ke ungixhase ungaphumi ucindezelanga-ke ibhathini usubscribe nje kubiza imali kumahhala nje ukhishini nesenti-ke elimnyama-ke likhonza ukwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezinjalo ngiza nazo ngikufakela zona-ke lona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje. Nayo-ke le vidiyo-ke le awuyithokozele Alejik. Wow bashana, kushubile bashana, seliputshukile iphepha bashana. Cha bashana, le anizwanga ngami le bashana, anizwanga ngami le bashana, angathi bashana idiramza bashana. Bashana yayingena-choice ngesikhathi inikeza uminister wamaphoyisa uSenzo Mchunu bashana i-special leave bashana. Bashana angathi uyekhumbekile bashana, angazi uSenzo Mchunu kanjani isandla indaba iphalaphala kwasho wavutha njani bashana. Bashana ayizibhadi bashana uSenzo Mchunu wathi wendoda angishone phansi, angishoni ngedwa phansi. Andivelela kumchilo wejazi lakho sonke sishona phansi, bangiboshwa nawe uyaboshwa. Bashana kushubile bashana. Umamgobhozi ndini le anizwanga ngami bashana, akukho ukubambisana ezweni bashana esaso solonto bashana bazoba lo kau plarm thoqa siyaphenduka izwe bashana.